bese-ke ngifunda ngama-language enu amanye bazalwane. Lithi-ke iBhayibheli lami ngosiZulu. Ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa isikhonyane, lezinkumbi nenkasa nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. 26 niyakudla nokudla, nisuthe nidumise igama likaJehova uNkulunkulu wenu, oniphatha okumangalisayo. Abantu bami abayujabha uze kube phakade. Ngicela ukufunda ngale nawabaseFesu bazalwane, bese niyaqhubeka nangamanye ama-languages enu. AbaseFesu 6, Ephesians 6 uverse 11. Hlomani izikhali zikaNkulunkulu ukuze libe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Bazalwane baseJohannesburg, base-African Gospel. 13 Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku nangale festive season esiya kuyo, nango-2020 esiyongena kuwo, ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nime. Siyabonga Baba wethu onamandla emini, ngegama lenkosi yethu Jesu. Izwi lakho lingamandla, izwi lakho lingumlilo, izwi lakho uNkulunkulu wethu engcwele lisibani endleleni yethu. Izwi lakho lihluba amahlathi alififi, Baba wethu engcwele, nasehlane laseKhadeshi. Izwi lakho uNkulunkulu wethu engcwele liyaphunzisa imbabala, nemsedari yaseLibanoni iyawa ngezwi lakho. Izwi lakho lingumbhoshongo onamandla, ogijimela kulona uyalondeka. Izwi lakho liyelapha nezilonda ezibhibhayo. Izwi lakho libuyisa ithemba. Izwi lakho liyindlela. Izwi lakho uNkulunkulu wethu engcwele liyasikhanyisa, lasiqondisa. Izwi lakho Baba wethu engcwele lingamadoda uNkulunkulu wethu engcwele esinganqoba ngawo nakulezi nsuku kaMkristu. La ibandla lakho khona lithengiswa, ibandla lakho khona libhujiswa. Baba wethu engcwele, khuluma ke ngezwi lakho emini, coba indebe zami uNkulunkulu wethu engcwele phambi kwebandla. Baba wethu namandla, umlayezo ubekile Baba wethu engcwele, ngigcobe uNkulunkulu wethu engcwele naba besifazane nabesilisa Nkosi, bakulambele banjengamaphuphu asezidlekeni alindunina ehambile ufuna ukudla. Baba wethu engcwele, basuthise ngami uNkulunkulu wethu engcwele, kube yilona lowo ongene kule ndawo Baba aphume uNkulunkulu wethu engcwele efumbathile, ephume esuthi, agijima yokwetshisa, aphume yohloma, aphume yonqoba izimpi zonke ezingaphandle nemimoya. Baba wethu engcwele emningi kangaka, ngiyakuthandaza uNkulunkulu wethu engcwele. Iyana umoya wobuthongo, iyana umoya wokucabanga, iyana umoya Baba wethu engcwele weyinsiza engasizi lutho, neyinganekwane nolibo lokwazana Baba wethu engcwele esishile emndenini yethu, kodwa yokwenza imiqondo yethu sonke Baba wethu engcwele uthutheleke kuleli tafula, kulesi sidlo Nkosi esisangena kuso manje sezwi lakho. Kube lona lowo athi nami ngiyafisa ukudla, angifisi ukuphuma ngilambile. Baba wethu engcwele, ngiyakuthandaza uNkulunkulu wethu engcwele, sisize uNkulunkulu wethu engcwele. Iminako yonke sinayo nenhlupheko nazo zonke insizwe sishiye emakhaya, siyisuse emqondweni yethu, kodwa saneliswe, sicetshiswe ngezwi lakho, ngoba ngalo lokuphila, ngoba ngalo kunengcobo, ngoba ngalo siyanqoba. uNkulunkulu wethu engcwele, ngiyathandaza Baba wethu engcwele, vusa amadoda ke Nkosi emini, vusa omama ngezwi lakho, vusa intombi neyinsizwa, sivusela abantwana bethu Baba wethu engcwele, nakulesi sikhathi sokuphithizela ukungaka Baba wethu engcwele, kube yilona lowo ethi mayephuma kule ndawo anqobe ngezwi ozosebenza ngalo emini ngami, egama likaKristu Jesu umfeli wethu ozobuya masinyane ezolanda ibandla lakhe. Amen.
Ngiyacela ke omunye ophethe language angifundele ke bazalwane any other language. Amen. Siteng Sesotho. And I will restore to you the years that the locusts have eaten, the cankerworm and the caterpillar, the palmerworm, my great army, which I send among you. Ephesians 6. Omunye language bazalwane. 6 verse 11. 11. Put on the full armor of God, so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Baba wethu ongcwele Nkosi yethu Jesu Kristu, ekuseni Nkosi siyabonga uNkulunkulu wethu, sibonga izwi lakho uNkulunkulu wethu, sibonga ukukhuluma kwakho uNkulunkulu wethu phakathi kwethu. Baba wethu onamandla onke, siyakubonga ngongcwele ithuba lokuhlangana uNkulunkulu wethu omuhle ngalolu hlobo Nkosi uJesu. Baba wethu omuhle kukho konke ngongcwele uma sihlangene, okubalekile uNkulunkulu wethu onamandla ukhona bakho, okubalekile uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi uNkulunkulu wethu onamandla sikufunisise. Baba wethu ongcwele siyakholwa ukuthi uNkulunkulu wethu khona phakathi kwethu. Baba wethu omuhle vula inhliziyo zethu nendlebe zethu zokomoya, silizwe silamukele izwi lakho kwelihle igama lenkosi uJesu Kristu, ima nomntwana wakhe esamile mongcwele, gcwalise namanje uNkulunkulu wethu, umgcobe ngegama lenkosi uJesu Kristu. Amen. How great thou art!